eNatali ngikhuluma ngaTsonga people bebangamfuni bambiza ngeshangane. Abantu bezizwe abakafiki la eMzansi. Ngikhuluma ngezinto za before Mandela ephuma ejele. So even naseGoli uma ukhuluma ishangane yonke into lembi ibizwa ngokuthi isishangane. Baminisha lamashangane wala. So buza kanjani ke manje ukuthi uma sekufika abantu laba buya ngaphandle sesibabiza ngokuthi amashangane. Ungababiza yini amaNigeria ngokuthi amaZulu? Ngeke kuze kwenzeke lokho. So asiqaleni lapho ke mfowethu. Yeah. uZulu bevele ngamfuna umuntu oyitsonga thina ke maswazi basihleka ke nokusihleka nasiye eGoli bathi sikhuluma ngathi sabantwana abancane. So umntwana kusho ukuthi kufanele abuswe mos uyayibona into efana nale. Ngikhuluma ngento eyenzeke abantu bayizizwe bangakafiki. So sebayafika labantu senibabiza ngamashangane. Kusho ukuthi lobushangane bala eSouth Africa abu recognizewa kwaZulu Natal. That is why nami uZulu angimrecognize because uZulu isibongo lesincane nethi ukuthi nje uShaka wayiforce talento wafaka labanye abantu phakathi.